Babumbathi ngifuna siqhubeke futhi uthi bowula ukuthi inkolo kaKristu inayo umprofeti Yeah. ubusayichaza lapho ukuthi inkolo inaye umprofeti. Yes, Kodwa manje ungafundelwa kanjani ngoba phela mina sengimdala. ngakufundela mina baba. Ufunde asiye encwadini kaIsaya. Isaya Isaiah 2. uchaza ukuthi inkolo yamaKristu inaye umprofeti lo bathi yena akekho. Ake ngithi sizokunika ithuba ukuthi sikulalele ukuthi inkolo yamaKristu inayo umprofeti. Engikwaziyo ukuthi ukubona ngani lokho. Uyaye ufike ukuthi umprofeti wethu wasifundisa lokho nakho siyakwenza. Umprofeti njengoba sithi thina nje asigunda ikhanda safundiswa umprofeti wethu. Noma wayethatha eBhayibhelini kuJehova kodwa thina safundiswa uye. Abazali bethu ngeke bathi safundiswa uJehova ngoba babengafundi ngisho neBhayibheli okhokho bethu. So bafundiswa uShembe. So ubaba uma ethi inkolo yobuKristu inomprofeti akasinike nje ama practices akhona ukuthi nayo imfundiso kaJesu nasi isenzo sethu singamaKristu nayo imfundiso kaJesu nasi isenzo because engikwaziyo mina ukuthi inkolo yobuKristu it's a Roman lifestyle. Yes, nangu ubaba sesitholile uthe Isaiah 2 from verse 1 to 3 izwi elabonwa uIsaya indodana kaAmos ngoJuda neJerusalema kothi ngezinsuku zokugcina intaba yendlu kaJehova iyakumiswa ezicongweni zezintaba iphakame ngaphezulu kwezintanyana nezizwe zonke ibuthane khona nabantu abaningi bayakuya bathi wozani sikhuphukele entabeni kaJehova endlini kaThixo kaJakobe asifundise ngezindlela zakhe siya kuhamba emendweni yakhe ngokuba umthetho uyakuphuma eZayoni nezwi likaJehova eJerusalema. 4 naye uyakunqamula yes asilungisela ngifuna ukuthi masikhuluma ngenkolo le ukuthi angiyazi yasho ngayo eConstantine ngiyamazi Constantine ukuthi isigebengu esathatha ibandla likaJesu alifake eRoma. Okay, Kodwa kuyona inkolo yobuKristu le. okay, Right, asiqhubeke sithi ke la umprofeti uIsaya uprofeta ngento ezayo. Umprofeti yilo umuntu umprofeti akuyena umshumayeli kodwa umprofeti umuntu okhuluma ngento ezayo. Umprofeti What is a seer? asiqhubeke lapho baba asiqhubeke. Yes, lithi ke iBhayibheli intaba yezikaJobe yophakanyisa isiqongo sentaba. Ubona umprofeti ebudeni is about 2 or 400 years ago uqale leyo nto leyo. Uthi ke intaba yezikaJehova iyophakanyisa ubona bani uJesu loyo oyintaba yezikaJehova uJesu loyo yamprofeta ukuthi iyoqinisa esiqongo sentaba ikhulu ibe ngaphezulu kwamaqhuma intaba yezikaJehova uJesu eBhayibhelini lonke ufaniswa nentaba uma ukhuluma ngebandla likaJesu noJesu ukhuluma nentaba. Yes, intaba yendlu kaJehova intaba yendlu la indlu kaNkulunkulu yakhe wakhona. yes, Right, ngicabula umprofeti oyedwa. Yes, uIsaya uprofeta ngento ezayo yebandla likaJesu eyakhuluma ngalo. Then uIsaya 62 funda Isaiah 62 sifunda uIsaiah 62 manje uverse number bani 1 and 2. 1 and 2 ngenxa yeZayoni engiyakukutula angiyekuthula lesizulu sibhala asinaheshi nangenxa yaseJerusalema angiyakuphumula ukulunga kwalo kuyokuze kuphume njengokukhanya nensindiso yalo njengesibani esivuthayo. 2 nabezizwe babona ukulunga kwakho namakhosi onke udumo lwakho ubizwe ngegama Elisha elayakuvela emlonyeni kaJehova. Angithi ukhuluma ngobani kanjalo ukhuluma ngebandla lokuqala uIsrael. Yes, Mayithi iZiyoni neJerusalem ukhuluma ngalabantu bakhe lapho ezweni ngoba into abayiziyoni la kwakhona umuzi bakwakhona iJerusalem lapha babekhona lapho kuJerusalem Yes, la kwakhona ithempeli kaJehova. uNkulunkulu wayekhathazeke ngabo
kuyo yonke lento ayenza ulethwe imbuzi kulethwa yonke into uNkulunkulu wayezama ukuthi iZiyoni iJerusalem lifinyelele entandweni kaNkulunkulu so yonke imizamo uNkulunkulu ayenzile yafeyila through inyama yabo Yo. Yabona? Sure. So ithi ke lapho uthi ke ngenxa yeZiyoni angikuthula. Yes. Ngenxa yeJerusalem angikuphumula. Yes. Ukulunga kwakho kuze kuphume njengesibane esikhanya endaweni emnyama. Bese lithi ke ubizwa ngegama elisha. Eliyakunqunywa umlomo kaJehova. Umbuzo uthi ke babebizwa ngaliphi eqaleni makuthiwa khona elisha. Yes. Uma kwakuyi Nazareth kuthi lelo yashintsha. Uma kwakuthiwa iBaptist yashintsha lo gama. uNkulunkulu iliphi igama eliqanda umlomo kaJehova? Incwadi kaLuke chapter 1. Incwadi kaLuke chapter 1:26 iverse. Lapho khona kuthunywa khona uGabriel. Entombini yase eyayilapha eNazareth eyayihlala eNazareth. Luke chapter 1 verse 26. Verse 26. Kubalekile ukuthi silifunde iverse. Siyasilifunde. Yes. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa kuThixo kuya emzini waseGalile othiwa iNazareth. Yathunywa waseGalile othiwa iNazareth. Yes. Umuzi loyo. Yes. Akulona igama labantu. Noma kulona igama lebandla umuzi. Yes. Okuthiwa iNazareth. Verse 27. Ngizithunywa ubani? uNkulunkulu angithi. uGabriel uGabriel yongelosi. uthunywa uNkulunkulu. Ithe iBhayibheli kuIsaya igama leyonqunywa umlomo kabani kaJehova. uJehova ke ulethe igama uthi into lendoda ezozalwa iyoqanja igama lokuthi ubani uJesu. Is only man owaziwa onegama elibuye emlonyeni kaJehova igama lakhe uJesu. Inkosi uThixo iyakumnika isihlalo sobukhosi sikaDavide uyise. Yeah. Usiyachubeka futhi. Uyakubusa indlu kaJakobe kuze kube phakade. Kuze kube nini? Kube phakade. Umbuso wakhe awusaya kuphela. Umbuso kaJesu. Yes. Angithi ke manje funa sibuze ukuthi makuvela abanye abayifanisa naye uJesu. Banikwe ubani lolungelo ngoba eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi umbuso kaJesu awukuphela kuze kube phakade. Iphakade kusho into engapheli. uJesu ubizwa ngendodana yophezulu konke. Indodana yophezulu konke uNkulunkulu uJehova igama lakhe. Uzala uJesu. Iwari yami ukuthi ubaba ushumayeza ngoJesu. Kodwa the question was simple ukuthi wazalwa kanjani. The question was simple. Nayo ke phela. Ngizoyiphinda iquestion. Uma uthi ubuKristu bunomprofeti. Njengoba sithi ubuKristu abunomprofeti. Veza izenzo ozenzayo ngokufundiswa umprofeti wakho. Fike uthi uma uhamba uthi wazalwa ngokukamoya akusona isenzo leso uyasixoxela. Veza isenzo ngaphansi kwefaith system yakhe enkolweni yakho uthi njengoba ngigunda ikhanda nje uJesu na wakubhala la wathi asogunda amakhanda njengoba ngingene esontweni nesicathulo uJesu na wakubhala la wathi asongena nesicathulo njengoba ngingagcini isabatha nje uJesu wakubhala lapho wathi naku singagcina isabatha njengoba ngidla ingulube nje uJesu wakubhala ngoba thina umbuzo uthini usamile umbuzo uthi ibandla lobuKristu istatement isithe ibandla lobuKristu alinaye umprofeti ifounder yalo uConstantine ngoba konke okwenziwe ebuKristwini umkhuba waseRoma owafakwa uConstantine ngenkani 321 AD washaya umthetho ngokwestate ochitha isabatha wathi kukhonzwa ilanga obabekhonza ngalo inkosi uBhali 325 AD washaya umthetho othi kube nenkolo eyodwa ubuKristu ngigayide ubaba kuthakwazi ungiphendula ngithi what 325 AD washaya umthetho othi kube nenkolo eyodwa yestate okubuKristu wayesethi kule statement ayikho le uma wamukela ubuKristu inkolo entsha uchitha konke okuwumthetho wamaJuda asho umthetho kaNkuluNkulu wamukela konke kwaseRoma singayifunda leyo creed eyabhalwa uConstantine kodwa ubaba akaphendule ke athi thina njengamaKristu senza u1 2 no3 esakufundiswa umprofeti wethu uJesu ngoba mina ngithi abakwenzayo wafundiswa
no okay inceku yabo noma inkosi yabo the king. abakufundiswa inkosi yabo uJesu ngoba mina ngithi lokho abakwenza abakufundiswanga uJesu bakufundiswa uConstantine. Asichubeke baba, asichubeke. Ubaba beka highlighter umbuzo. Ngicela ukuthi angangeneli ke ngoba uthe uye kade enqaba lokho. Ngenzela kuthi angakhona Ukusondela bhamba to bhamba ngithi ingakho ngiqala ngoJesu qala ngimchaza. Yes. Ukuthi uJesu ubani okoqala. uJesu akayona umprofeti. Bambiza umprofeti uma efika. Kodwa iBhayibheli incwadi inezenzo 2 uverse ka 36 to 37 lithi iBhayibheli ngesikhathi eshumayela uPeter wabachazela amaJuda ukuthi wena mbethe nabulela tanzeni uNkulunkulu umbusile wamenza inkosi uyinkosi siyafuna yeah wamenza inkosi wamenza uKristu angithi ushuthi ke asingakumali ukuthi abaphenduka abakholwa uyeke naye into esibili engifuna siyicacise uJesu nelakhe ibandla hayi amaNazaretha Yes. ibandla likaJesu ifundi incwadi kaMateyu 16 verse 18 Ilebe sifunda manje uMateyu 16 verse 18 unelakhe ibandla uJesu lakhe wawuya 16 verse 18 yeah verse number 18 Nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwalwa ngiyakulakha ibandla lami. uJesu ukhuluma uhamba nabafundi almost 120 disciples Amasango eHades awaya kwahlula. yeah mana akashonga ibandla lakhe amaNazaretha akashonga ibandla ukuthi what church phecelezi church ingakho ngithi thina maKristu njengami mina ngisebenzela likaKristu angikhulumeli amanye ama sectors And uyalo ukuthi ibandla lamaKristu kuthiwa alikho. akukaze kwenzeke kabi futhi akwazi kwenzeke ukuthi angithi manje le ndaba yamaKristu by analyze ngokwe history so isikhathi cha angithi wena Ngicela conclude yes ngoba manje uhleli kuyo le yamaKristu yes. Ngithi mina uJesu lo uKristu igama lakhe uJesu Kristu Peter oqeda ukusho ukuthi bantu bathi ngingibani uverse 16 kulelo verse lelo uthi ke wena unguKristu angithi usho uJesu uthi wena ungibani unguKristu kodwa naNkulunkulu ophilayo usethi kuJesu ngithi kuwe ungiphetho ngizokwakha ibandla lami phansi kwaledwala so ukukhuluma uJesu laba khona ibandla kaJesu ukhuluma kulo uPaul incwadi yezenzo ngathi nabeseFeso 5 uverse ka25 uthi ngathandana nomkenje waKristu alithanda ini ibandla enkolweni kaYobuNazaretha njengoba ngeke ngachaza nasokuqaleni ukuthi akukho lapho umprofeti othile ekephikisa umprofeti oze before yena. So uJesu umprofeti Phakathi kwezinye izinto Yesu kuyenzeka ukuthi umuntu yabona nje ngenza isibonelo ngumprofeti uSamuel. Umprofeti uSamuel waye umprofeti ephinde ebe umpriest. So mhlawumbe omunye ngakuphikisa ukuthi hayi umprofeti uSamuel kwangayona umprofeti kwakumpriest omunye ethi uSamuel. So kuyenzeka ukuthi umuntu ebe into eyiningi. Phakathi kokunye okwaqhama kuye kakhulu kuJesu ukuthi waye uMesaya waye ngogcotshiweyo kaNkuluNkulu waye indodana kaNkuluNkulu but amongst other things waye ngumprofeti uyafana no ngabe izinto ayiprofethile uJesu eyikhona embhalweni encwadini engcwele kodwa ngizela umprofeti Isaiah Shemba akukho nokodwa akakudispute okusho uJesu. Yes. In fact ihlabelelo lezi zisho more zikhuluma okuningi ngoJesu than ezikhulumayo ngona gift uselapho umprofeti Isaiah Shemba isihlabelelo 2 uthi ngisize inkosi yami ngoluthando lomntwana olungafiki uthi ngincede ngaze izizwe zonke ngoluthando lobuntwana uthi namabandla asezulwini ngoJesu umkhululi ongafikiyo uyazi uthini inkolo yobuNazaretha ukuthi nisaziseni abantu amabandla ngoJesu umkhululi ongafikiyo uthe umshumayeli uMtshangase mayekhuluma la wathi uJesu thina amaNazaretha asimkhonzi by associating ourselves ngaye sithi hayi singaba kaJesu sipihle thina ukukhonza kwethu uJesu ilokho akushilo encwadini yakhe uthi uma ningithanda ngiyakugcina imiyalo yami uma ningithanda ngiyakugcina imiyalo yami ukukhonza kwethu uJesu kulapha ziningi ngabe ihlabelelo ezikhuluma ngoJesu la there is no argument yobuNazaretha nokukhonza kwethu uJesu simkhonza kakhulu uJesu
kodwa simkhonza ngani ngokugcina imiyalo yakhe. Yes. Yikho leyo ke lento ubaba uMthiyade ichaza nje la angikholwa ukuthi sikhona isidingo sayo ngoba impikiswane ibisekutheni inkolo yobuNazaretha inkolo ekhona ni. Uyazi Clearly wena unenkinga yabantu abaholwa uNyasa. iyodwa into engikhathazayo ngeke ke siyithini leyo ijwayelekile abakuvuma ukuthi uShembe umprofeti and the definition yomprofeti is simple obani bangavuma the messenger of God obani bangavuma obani Christians. bangavuma ama-Christians uyazi okay uma kungukuthi ubaba uMbathu uyakuvuma asikuvale lapho kodwa bengicela ukuthi sizame ukuba Bathu uyakuvuma. angithi nalo ngaba umprofeti nalo ngaba umprofeti Naye lo umprofeti nalo uyamvuma. maye umprofeti akuvuma lokho kodwa kungaya ngokuthi yabona nje uShembe loqala angivume bakwethu ngakuvuma ukuthi umprofeti hayi siyabonga kodwa kodwa under conditions ngiyavuma Under condition. definitely umKristu uzoba nama conditions Kuthi ukuthi ubaba nizomnika lencwadi nasiceda ukuhamba Vele efuna. ngayifuna le angifuni ukuyifuna. Ngiyayifuna. Uyazi ngifunelani? Ngifunela ukuthi kusasa ngaphindi ngichithe into engayazi. Mangisho ukuthi mangiyichitha ngiyichitha sengaziphakathi ngoba iningi incwadi iningi nenkolo engihlangane nazo. Ngafuna ukuyichitha sengifundile. Manje ngiyaqala nje mina ukubona abantu baphethe incwadi. Abaphethe incwadi manje aphethe incwadi. Nayi incwadi yamanazela nangu umprofeti uShembe. Most of them bakuthuka nje. Bakhulume nje. Ngisho most ngisho ngoba bakhonza amadlozi nayi indlela esiyichaza ngayo kweNazaretheni ngikhipheni loludake ngikulo abafunda ngikhipheni umndeni Khiphe mana ngikhipheni kahle ngomprofeti lapha athi umprofeti uShembe. umprofeti uIsaiah Shembe Yes. ango 1927 ngokuxhumana kwamaNazaretha namadlozi uthi namhla ngiyafisa nazi ngabafile ukuze lowo nalowo alungise indlela yakhe ngokuba kwelizayo kukhona ukuphila kanye nokufa abafile ilabo abangenile emzini oyingcwele ngenxa yokuhamba kwabo okusebumnyameni bafumana ukufa okubuhlungu okungikufa kwesibili abaphilayo ilabo abazuza umusa inkosi ebavusa bengakwembethe ukubola ibangenise emzini oyingcwele labo yibo abalidlayo ifa lombuso wezulu nina abantwana basekuphakameni yazini lokhu namhlanje ubusisiwe ongamthukuyise nonina ethi bangamadimoni njengokwenza kwabangaqondi baphendukezela ivangeli balenza indaba yabo yomdlalo kuhle ukuba ngisho kini ngithi indawo yabaphila ikhona kini kanye neyezingelosi ohamba ngokulunga inkosi yomvusa imngenise eparadise okungumbuso wayo osekuphileni okuphakade ngiyazi ukuthi abafile bayisihibe kini bayisihibe kwabaningi ngenxa yokweqiwa uthando labo kuhle ukuthanda umzali wakho nesihlobo sakho lokho akubi kuJehova kodwa ningawele kubathandeni ukwedlula uThixo funa nduke nenze okuphambene nomyalo enginiyala ngawo nenayalwa ngawo kuMateyu 10 verse 37 Matthew 10 verse 27. Othanda uyise nonina kunami kangifanele nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele ngaqhubeka mshumane. amen nizwile emthethweni wayizolo ukuthi anise ukukhonza amadlozi nomthetho othi anise ukuzihlanganisa nabafowena abenza okunjalo ngoba abenza okunjalo bayizinengiso kuJehova ifunda incwadi esafundisa kwabuzwa unkwanyana nomzelemo bathi nceke yenkosi uyezwa ukuthi amadoda akudala wayethini wayethi nceke yenkosi hey madoda yini nilahla ivangeli nina nalahla indlela nina Bambatha phefumula. laba yibo abalahle ivangeli laba ababiza uShembe ngoNkulunkulu ngifuna ukuthi uShembe akagcinanga ngokusikhulula ebugqilini bamaRoman
dominance leyo bengikhulume ngabo kuba Kristu ngoba kubugqila ukuthi ushiyiswe uNkulunkulu onesabatha kuthiwe khonza ilanga eliuNkulunkulu waseRoma kubugqila lokho kubugqila ukuthi kuthiwe shiya umthetho kaNkulunkulu uNkulunkulu othi ungayidli ingulube kuthiwe ngoba amaRoma ayidla nawe yidle kubugqila lokho so akufanele uyidle ingulube uShembe wayezosikhulula ukuthi ukukhola kwethu akunganciki ngobathumbi bethu asixhumane noNkulunkulu direct ingulube asiyidle umthetho kaMose Isaiah 11 anidle verse ingulube 7. mfundisi Kusho uNkulunkulu so kubugqila uShembe wayezosikhulula njengomose wayezobakhulula abashisa ama-anyanisi wadla nabo laba uMose wayezobakhulula uma eGibhithe kodwa bona babonanga umkhululi babona umuntu ozobacindezela bamtshanga ngicela angikwazi ukungaqedile statement mana ke mfowethu sikhuluma ngokukhulula uqeda babumbali akuncwadi wayinika mina yami lo ngifuna ukuqedela ukukhulula kwaShembe kodwa uShembe akagcinanga ngokuthi asikhulule kubacindezeli bethu waphinde wasikhulula emasikweni ethu asixabanisa noJehova leyo nto ngengikwazi ukuthi ngingayisho babumbali ukuthi njengoba sithi umkhululi nje akasikhululanga kuphela kubacindezeli wasikhulula nasemasikweni ethu sure asixabanisa noJehova ukuze sibe kulesimo esikusona nje